njengoba kade sikuJanuary nakhona angibizile amanye amakhosazana nawo wakhuluma ngathi umngani wawo uneTatoo manje iTatoo bathi ayisuki imbatho angiyazi ukuthi yenze bathi mabethi bayisuka ayisuki mina ngokwami ukucabanga nokubona mhlawumbe nje nangokuhlaziya kwami iTatoo inhlamba manje ngoba uNkulunkulu medala umzimba wakho udala nje uphelele futhi umzimba wakho umuhle uma wena usuyihlobisa ngezinto kahle hle nje ngibeka shembe iTatoo ayimukelekile ayivumelekile ngingakachazi kodwa uma uthi lokho wakwenza ngoba phela siyayithanda izinto manje ngathi izinhle emhlabeni kodwa zisibopha ngalezulu zisibopha nasemathongweni mina ngithi ke mhlawumbe ongakwenza ngoba ayisuka kumele uthole isilwane uqale ushweleze kulabantu bakini ekhaya ngaphambi ukuthi uze kusheba ngiyaxolisa nabantu besekhaya ukuthi ngingcolise ithempeli leli ngangcolisa indlini enihlala kuyo ngoba umzimba mekuthiwa umzimba manje uyithempeli laNkulunkulu iqiniso lelo yile abantu abadala bafike kuwena bakwembathe bakhulume nawe kodwa iTatoo iyabacunula ngoba kokuqala izinto esizibhala ziningi hlukahlukene iwuphawu lasejele and iwuphawu lemoya emibi kunjalo esingathi wona manje iwuphawu lesatanism angikubeke nje ngicacisa ayimukelekile kahle iTatoo manje izinyo legolide nalo mbanjwa siyalifaka kuTatoo alimukelekile kahle usulifakile ke izinyo legolide kodwa ungaya phela kuba nesikonke nje amazinyo mbanjwa uNkulunkulu ke bake bathi abantu ukuthanda iza noma unjalo iza noma unjalo kuNkulunkulu kodwa wazi esontweni kunemithetho kuphila kunemithetho futhi esontweni egcinwayo uma ufuna uNkulunkulu ahambe nani abantu bahambe nawe bakini lezi zinto iTatoo mbanjwa izinyo legolide inelo zokufakela konke lokho kaShemba ngumulekile mawufakile hamba ngoba abantu abazolwa nawo kakhulu ngaphambi ukuthi uzofika kuShembe imndeni yakini kunjalo uma ukufakile zama ukuthi ushweleze usaphila ngoba ngeke ngibona kakhulu manje mase kufika lapha abheka abaza abantu sebeyofihla uthola umuntu ukubhizi khishwa izinyo legolide yakhishwa manje ngempitshisi linyakaziswe manje izinyo legolide likhishwa ngoba awuzukuhamba nazo lezi zinto ngoba ufika ngalezinto oyithola emhlabeni manje kufuna ukuthi wazi ukuthi kunezinto zasemhlabeni egcineni ezijele emathongweni ezijele futhi masuhamba emhlabeni ngoba zizokuvimbela indlela lezi zinto oyifakile manje indlela ungayiboni ngoba nabantu bakhe befika kuwena bathi awu unozibani banasimaze nje uyena lo ngampela zishikili zakwazi ibhekele ashi ugcina usumhamba indlela ungayiboni asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amavasha abahlosile bathi usokhulu uzokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga